Nini? Lo msebenzi wenziwa kwibanga lokuqala nelesibili. Lo msebenzi wenziwa ngoLwesihlanu ngesikhathi sesifundo semisindo. Kungani? Lo msebenzi uhlanganisa ulwazi lwabafundi lwemisindo. Uphinde ubanike ithuba lokuzijwayeza amakhono okuhlanganisa nokuhlukanisa lapho bakha amagama bese besebenzisa izinhlamvu ezihlinzekiwe. Ukulungiselela. Dweba ithebula ebhodini libe nezikhala eziyi12. Amakholamu amathathu nemigqa emine. Bhala izinhlamvu zemisindo ezisohlelweni lwesifundo phakathi ethebulini. Khomba lolo nalolo hlamvu. Usho ngokucacile umsindo ohambisana nalo. Tshela abafundi ukuba basho umsindo. Khombisa abafundi izinhlamvu zaleli sonto. Bonisa ukwakha igama. Ngiyenza. Lalelani-ke bangani, namhlanje sizobuyekeza imisindo yonke esesiyifundile. Kuyezwakala ngithi? Yebo. Kulungile. Ngizokhomba umsindo bese wena uyangitshela ukuthi ubani lo msindo. Kunjalo? Yebo. Oh. Naze nenza kahle, sishayeleni izandla. Oh, lalelani-ke. Manje uthisha wenu uzonikhandela elakhe igama esebenzisa yona lemisindo. Nawu umsindo. Lo msindo, umsindo ubani? U-I. Sengiyabhala-ke ngikhandela ami igama. Nawo omunye umsindo? Ng. Nawo omunye umsindo? Naze nenza kahle. Asikhombeni-ke umsindo ngamunye ngamunye. Asifundeni. I, Ng, O, M, A. Asiphinde futhi. I, Ng, O, M, A. Igama selilonke. Ingoma. Naze nenza kahle, sishayeleni izandla. Zejwayeze ukwakha igama. Siyenza. Manje sengifuna oyedwa nje azozama. Olithandayo nje. Sebenzisa irula lakho ukukhomba. I. Mina-ke nalipeni. Bhala. I. Po. A. Z. O. Kulungile-ke Bufelo akhombe umsindo ngomsindo. Khombela abafundi. I. P. A. Z. O. Lonke. Imbazo. Shayelani Bufelo izandla. Sengicela owesibili azongizamela elakhe igama. Woza Sibahle. Ya. O. A.
Okay ke Sibahle likhombe umsindo nomsindo khombela abangani. Lonke lithini Sibahle? Zoma. Shayelana Sibahle izandla. Woza Sibahle. Hey uthisha ujabule. Hlala ke phansi ngiyabonga sisi uyezwa. Yakha amagama uwedwa uyenza. Lalelani ke bangani. Esikhathini samanje into esizoyenza ukwenze njani? Sizokhanda amagama nabangani bethu. Kuyezwakala? Yebo. Uzobheka leli shadi leli njengoba besenza nobani nobufelo noSibahla ngithi sizobheka sisebenzise leli shadi leli. Wena ngifuna wena nomngani wakho nikhande amagama amabili umngani wakho uzoza negama nawe uze negama. Angithi bese senze njani? Siwabhala ezincwadini zethu. Kuyezwakala ngithi? Oh, lalela ke, vula ke incwadi yakho. A B I ma bi. Una kamsimbhaleli. Umini. Mangabe sesenza ukufunda ngamaqembu sizophinda futhi senze amanye amagama amaningi ngalemsindo esifundile. Kuyezwakala bangani? Yebo. Ngiyabonga ke.